ufaka amakhandlela omabili usuwanqamulile intambo engandawo bese uyahlanganisa nentambo eyodwa beyinto eyodwa. Khuleka mina ngezinto ezincane nje bengisayozilungisa nje bawazi na ukuthi ngihlasele nangamaphutha amabi yabo. Sithanda sami. Kunjani? Nakunjani? Thulani, ngicela ube ngowami. Uhlukana noNaledi ube ngowami ingunaphakade. Naledi, right? Yeah, ngi-right, why? Phela ngibona ngathi uloku ubuka endaweni eyodwa. Ima uthenga Ntombisi? Ngithe Naledi, yindawo. Uyaqala ukuthi ukungibiza ngegama. Naledi. Thembi. Hey baby. Wait. Ufuna ungitshela ukuthi mina ngisuke endlini njengoba kubanda ukanje nangadela ingubo zami ngoba ngitshela ngizomfudumalisa ngitshela ngiyosakwazi ukuphuma. Hayi, for ungabusaphuma mawuthi uyaphuma uphumela abanye. Hawu. Ntombazane. Amantombazane. Esangidela ubuthongo bami ngigqoke ivesi lodwa ngenza isilima la isigore esingasisile ngoba ngithi ngizothola ikeke. Liphi lona? Thulani. Thulani. Thini? Emata sini ngawe manje mfethu. Yini manje? Uthi mapha kusenanje. Ngiyakuthemba. Uyathemba kusenanje na ngathi uqhamuka itheni yakho nje sini. Ngiyakutshela ngiyakuthemba. Hawu mata ngeke phela vele usuyetheni yakho kwenye ithekene umngane wakho. Yini ungayizwa ngiyakutshela Thembi. Umthetho usiyahlana ngani? Khona into wrong ngalomkhitha. Khona into wrong. Kuzomela
awusingicheck uNaledi ukuthi yonke into i-right yini. Mase ngivele ngisuka ngibhaqwa nje kusina nje la. Ngenzeni mina? Naledi bangifuni phela nawe. Awu Naledi. Okay, you know what? Angivele ngiphuthume kuyena. Khona into yonakele. Yeah. First thing when I say that I love you, you say it too, and put a smile so I know it's true. Yeah, it's true. 'Cause the first thing when I say that I love you, you say it too, and put a smile so I know it's true. Yeah, it's true. First thing when I say that I love you, you say it too, and put a smile so I know it's true. Yeah, it's true. Thembi, ngiyakuthanda. Because I see it in your eyes. Naledi. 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 Uphuthu. Uthu. Naledi kwenzenjani? Uphuthu. Uthu. Mana, ngicela usuke empedini khona uzokuchazela kahle. Mana-ke Naledi. Uthu ukushiyulele la. Kodwa mina Uthu ngihlangane naye. Ngihlangane naye wathi usaphuthuma kuthini. Angithi ngikhuluma naye angimqondi ukwenzakala naye Uthu. Engabhizi ngadecide ukuthi ngize lapho ukuthi ngiyakufonela. Ngifona yakho futhi ngingangeni. So angazi ukuthi ngenzani kuthini. Shuthi uThembi usethatha ngempela indoda yami. Indoda. Mana-ke uchaza ukuthini uma uthi uThembi uthatha indoda yakho? Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uThembi uyakhokha for